Ngiyabingelela bantwana benkosi. Ngiyafisa futhi ukuthi ngiphinde ngiphe isikhathi senu. Ke ngichaze ngezinto engizaziyo ngobuNazaretha. Njengoba ngingasho-ke ukuthi ubuNazaretha buyinto eyingcwele kaNkulunkulu. Buyisithandwa sikaNkulunkulu ubuNazaretha ngoba wayefisa ukuthi wonke umuntu ongumntwana wakhe athathe isifungo sobuNazaretha. Isifungo sobuNazaretha-ke ukuzinikela ebungcweleni noma uzinikela ekubeni ngumntwana kaNkulunkulu. E-Afrika-ke uNkulunkulu wabesethuma uShembe ukuthi azomenzela lo msebenzi ukuthi ambuyisele ubuNazaretha emhlabeni. Ngiyafisa-ke njengoba ngangisho ukuthi ngifisa ukufundisa ikakhulukazi isizukulwane esizayo nabantu abathandayo nabafisa ukwazi ukuthi ubuNazaretha buyini, busuka buyaphi, nokuthi izinto ezenzekayo ebuNazaretheni zasunguleka kanjani, noma zisho ukuthini. Leyo nhloso yami ukufundisa abantu ikakhulukazi isizukulwane esizayo sakusasa ukuthi umlando wezinto ezenzekayo ebuNazaretheni uzazi futhi ungazitholi njengoba sezi-distorted, zinukubezeke kakhulu njengamanje umlando nezinto ezenzekayo ebuNazaretheni. Usuthola abantu bekhuluma lokhu nalokhu, okunye kwakho kungeyilona iqiniso, okunye kwakho kube yiqiniso kodwa kube nehaba phakathi. Namhlanje bengifisa ukukhuluma ngokusunguleka nezinhloso zeNabashu. Kukhona into la ebuNazaretheni ikakhulukazi ngaphansi kwasebuhleni okuthiwa iNabashu. iNabashu-ke ngokuseqinisweni movement, angazi noma ngizoyibiza ngani, kodwa uhlelo lwabantu abasebasha lwe-youth ukuthi babe nendawo noma bebe nento ebagqugquzelayo ukuthi baqhubeke babe ngamaNazaretha, bengakuzwa ubuNazaretha bunesizungu. Lo khulumayo-ke ungomunye wabantu eyasungulelwa kubona iNabashu noma basungula iNabashu. Ngikhuluma from the first hand experience with inception of iNabashu. iNabashu is a brainchild kaMnumzane omvangeli ebandleni lamaNazaretha ebuhleni okuthiwa uMkhize. Umvangeli uMkhize ongokudabuka ngwaseNkandla kodwa usezinze esikhawini njengamanje usewumvangeli wasesikhawini. iNabashu is a brainchild. Umsunguli weNabashu uMkhize, umvangeli uMkhize. Ukube kuthiwa nje iNabashu ine property right noma patent right, umnikazi waleyo right kufanele ngabe uMkhize, umvangeli uMkhize wasesikhawini. Umvangeli uMkhize ngesikhathi kusungulwa iNabashu ngabo-1990, mangaphosisi wayengakabi umvangeli, wayesewumshumayeli. No, wayesewumvangeli ngoba wayewumshumayeli, ngiyaphosisa, wayewumshumayeli. iNabashu
isungulwe ngo-1990. Angisho njalo ngasho ukuthi ngabo-1990. Ngo-1990 uMkhize ewumshumayeli wasethempelini esikhaweni okuthiwa isesibusisweni. Wayeseba nomqondo wokuthi uyafisa ukuthi abantu abasha babe ne-activity noma babe nento abayenzayo esontweni ukuze bengalangazeleli ukuyeze kwezinye iy'nkonzo. Uma bezwa izingane zicula, iy'ngane zenza yonke into eziyenzayo emabandleni azo, mhlampe kunanosonto sikole, wafisa ukuthi iy'ngane zamaNazaretha kube khona la zifunda khona ubuNazaretha ukuthi buyini, busho ukuthini kuzona, busho ukuthini kubazali bazo. Lezi imfundiso abayizwayo ey'qhamuka mhlampe ey'koleni nakontanga yabo ey'gxeka ubuNazaretha zihamba y'phelelaphi. Wayesefisa ukuthi kube khona into eyenziwayo ngalokho. UMkhize-ke, I admire him very much. He was a very creative person. Uyabona umqondo wakhe usabalele ngendlela eyisimangaliso ukube kuthiwa nje akave umNazaretha la uMkhize uyi-asset ebandleni lamaNazaretha. But-ke ngoba ibandla lamaNazaretha lagcina seliyibandla labantu abathile ucindezelekile. uMkhize wahlala phansi wasiqoqa thina abafana ikakhulukazi ababesebenza naye. uMkhize wayesebenza esibhedlela eNgwelezane u-administrator khona. Sisebenza ngaphansi kwakhe-ke ku-Eric wakwaNtuli, kuyimina, kuThulani Mkhwanazi. Okuyibona abantu esasisebenza nabo lapha. Bese kuba nabanye-ke nje kodwa abantu okuyibona ababa active aqala ngabo lento ilaba engibabalayo abawu-3. Waye asibizele office lakhe asitshela ukuthi kunento enje wayidweba iprogram yakhe yonke, wayidweba iprogram yenabasho. Wasinikayo wasidayisela yona ukuze nathi siyithathe siyidayise la siyidayisa khona. Itheme eyilokhuzile lo mcabango wakhe noma le initiative. Ningixolele ngokufaka igama lesingisi ngoba njengoba ngishilo ukuthi i-target yami akibo labantu abakhona njengamanje. Ngoba abantu abakhona njengamanje angazi ngizothini but ngizothi nje i-level yabo sebedungekile abantu abakhona njengamanje. UbuNazaretha lobu budungeko sebukhona ebaNazaretheni sekulukhuni ukuthi ukukhiphe kubona. Sekungcono ukuthi sikhulume ngesiZulwane esizayo esafisa ukwazi ukuthi ubuNazaretha babuhamba kanjani ngempela. Ngithi-ke isikhathi esiningi ngisebenzise amagama esilungu. Le initiative yakhe-ke uMkhize uthe seyimasterishile wayeseyidayisa kubefundisi abathile. Waqala kuNdunakazi, engasakhumbuli noma uNdunakazi wayesewumfundisi ngaleso sikhathi noma wayesewumvangeli, kodwa kusenenyanga yezulu. Ukuthi into engicabanga ukuthi engathi uNdunakazi wagcotshwa ebufundisini towards abo 1993 to 1994. Kodwa kulapho nje uma ngingaphosiswa umvangeli kodwa ma wayesemfundisi kulapho nje wayekhuluma noNdunakazi, wayizwa lento uNdunakazi wayemukela, babehloniphana-ke futhi kakhulu uMkhize noNdunakazi umfundisi. Ubese sisuka lapho wakhuluma nomfundisi uCele waseMkhayidini wamdayisela le idea
wayemukela nomfundisi. Thesuka lapho wayidayisela umfundisi umthetho wasemlazi. Wayemukela nomfundisi umthetho. Babe sebehlangana labefundisi sebethi cha ngcono kiyo enkosini inyanga yezulu nayo iwazi lombono. Inyanga yezulu kuyayo umuntu ofundile yayithanda izinto eziprogressive ebandleni. Yayithanda izinto ezizokwenza abantu bakhombise amakhono abo ebandleni. Baya inyanga yezulu laba kubabalile abefundisi bafike bawudayisa lo mbono. Yakungawuchitha inyanga yezulu yawemukela ngoba usune program. Njoba ngisho ukuthi wayidweba iprogram uMkhize wayenza yaziwa ukuthi iprogram enjani. Itheke inabashi isiqala isukuma isihambe sesihamba seshumayela emathempelini. Ngingomunye wabo owayehamba emathempelini afika adayisele idea yenabasho. Abaningi bayemukela kodwa kwabakhona idlanzana elichithayo. La ichitha lathi sizofundisa sohlanganisa ingane zabafana nezamantombazane ndawonye sibese kubonakala kanjanjanyana bekhuluma lokho nje criticize i-idea. Hayi sihambe sibashumayela sibachazela ukuthi what is the motive hloso ngqangi yalokhu yini ukuze basupport ingane ngoba kwakubalekile ukuthi uzuze abashumayeli ethempelini uzuze nabazali babantwana ngoba ama-activities enabasho kwakufanele besemathempelini rather than on a national scale or national level. Kwakufanele ama-activities ale ukuphumelela kwayo nenhloso zayo abe semathempelini. So ke sambe sishumayela ke emabandleni bayemukelayo bayichithayo. Kuthe ngo-1991 kwaba neconference yokuqala yenabashu eyaba sesibusisweni eSikhaweni ethempelini esibusisweni endlini yesonto. Kwaba iconference yokuqala kwafika khona izingane iqhamuka komlazi iqhamuka kuphi zazohlanganyela endaweni eyodwa zizofundiswa ngokuthi yini nabasho ithini umbono wayo. Njoba ngishilo ukuthi inabasho inhloso ngqangi yayo kwaku-organize ingane ngizothi intsha ekuthenini ibuthanda ubuNazaretha ibe ikusasa lolobu buNazaretha. Okwesibili ikwazi ukuchaza ama-concepts ezinto eziconfusing ngalobu Nazaretha njengokuthi uShembe wandiza. Ingane kufanele ikwazi ukukhuluma leyo concept ukuthi ziphendula kanjani uma efesana naleyo nto ezikoleni. Njengokuthi nje uShembe uyafa kufanele izingane zikwazi ukuthi zibe neconcept yokuthi sithini thina masithi uShembe akafa. Ithini relationship between uShembe noJesu. Ngikhumbula kahle ukuthi iconference yokuqala ka1991 esaba nayo esibusisweni. Ilezo zinto ezayiphushwa kakhulu. Ngoba ayingabikho ama-programs amaningi enabasho. Igama elithi nabasho laqhamuka kuyena futhi uMkhize. Ngikhumbula kahle ukuthi eqhamuka naleli gama elithi nabasho okusho ukuthi Nazareth Baptist Church Youth for Shembe
u-NA kaNabasho usho ukuthi Nazareth, u-BA kaNabasho usho ukuthi Baptist, u-CHU usho ukuthi church. Ilento esasiye sisho masikhuluma nabazathi phela mawusonda iNabasho kusho ukuthi wena uzonda iNazareth Baptist Church, ngoba igama lithi Nabasho lithi ukuthi umthetho wakho igama maseliphele lithi Nabachuyofoshe, Nabachuyofoshe, Nazareth Baptist Church Youth for Shembe, uyo uka youth, for Shembe, Youth for Shembe, Nabachuyofoshe. Lisho njalo igama maseliphelele njengoba sekwavela kwaqhamuka kuthiwa Nabasho, uNabasho usho Nazareth Baptist Church, u-Youth for Shembe, abantu ababesawubisa. Ngesikhathi eqhamuka nalo umkhize leli gama leNabachuyofoshe, ngikhumbula kahle ukuthi wayethi ma elidayisa leli gama kwaqhamuka u-advocate umthetho wayese-University of Zululand, lo wayedume ngokuthi umantshi umthetho, wathi kumkhize akenze research ngaleli gama, abheke ukuthi ayikho yini enye into ebizwa ngaleli gama in any language, in any language ebizwa ngaleli gama, ukuze angayitholi esesenkingeni yokuthi uthweswa amacala ukuthi usebenzisa igama elivikelekile emthethweni noma igama elingemukelekile kwezenkolo elibizwa ngalento. Nangempela wayenza i-research umkhize wathola ukuthi alikho igama elibizwa ngalokho wasekuthiwa iNabachuyofoshe. Bengiyalapha-ke ekuthenini ingqungquthela yokuqala yenziwe esikhaweni, kuthe ingqungquthela yesibili mangaphosisi yaba khona futhi esikhaweni, ngoba yayise-strong kwaZulu ikakhulukazi kwi-region yasesikhaweni, ngoba ila esasi-active khona njengabantu ababe-initiate iNabasho, la esasi-active khona ekuyidayiseni. Ngithe yesibili ingqungquthela yabe isiba sehholo lasehlanganani eJ1 esikhaweni, se-J1 noma se-J2 angisakhumbuli, kodwa ehlanganani balazi ihholo lasehlanganani abantu basesikhaweni. Yaba khona lapho-ke kwase kurecruitwe uMpanza. Angazi noma wayesemshumayeli ngaso sikhathi, kodwa wayengakabe umvangeli. Kwase kurecruit uMpanza ngoba uMpanza wayekhonzile into educational in terms of ubuNazareth. Wayekhonzile ukufundisa ngoShembe. Wayeserecruitwa umkhize. uMpanza ngiyasho namhlanje akayisungulanga iNabasho. uMpanza wayerecruitwa kangangokuthi wayengekho kwiconference yokuqala yayisesibusisweni esikhaweni, ngoba by that time he was not active, wayesesemadadeni eNewcastle. Ngikhumbula ngelinye ilanga saze saya khona kwaMpanza, sadlula khona nosasibuye eGoli, ade sambele yona iNabasho eGoli, sadlula kuyena uMpanza eNewcastle, umkhize esamrecruiter ukuthi ajoyine naye ezofaka ibambe iqhaza ngokufundisa amaNazaretha ngalezi imfundiso zakhe zokuthi kusuka kaShembe Ntabazwe ezezofika la. Khona iCD nje kade idumile ebidlalwe ebuhleni laphana, leyo CD leyo lawo Mpanza ekhuluma khona wayeyenza esikhaweni ehlanganani. I've got a picture nje yami lawo Mpanza esikhaweni ehlanganana engemukelisa khona isitifiketi, kade sicula sinekwaya lasesikhaweni, siphuma number 2, number 1 ephunywe ikwaya semkhayideni. Kwakunamakwaya echoral, kwakunomfowethu wakwaNdlovu owayesemkhayideni, owayemusician egudi kule music wamakwaya, owayesikhompozela amaculo awafaka amanothi
kuculwe nje impela lokho obukwaya kwamanothi. Ngikhumbula nje khona iculo alicomposer ne rhythm leli culo lalithi babashembe makube njalo kuwe. Khona ilokhuzana iculo la ku classic elalinaleyo lokhuzana. Babashembe makube njalo kuwe. Sasicula lelo culo sengikhohle ukuthi kambe i-rhythm liphi leli culo elaliculwe ezikoleni elalinaleyo rhythm. So sasiwin siphuma number 2 ke njengoba ngisho leso sithombe. Lokhuzwa amaculo njenganalawa aculwayo kuthiwa singasebenzisi amaculo lawa asehlabelelweni ngoba lawa asehlabelelweni nawukwazi ukushintsha indlela ahlabelelwa ngayo wahlobelele ngenye indlela ngoba kuthiwa afika nezingelosi. So ke ngaleyo ndlela kwase kunamaculo composed siwacule kuma conferences ezamakwaya. Yasabalala ke nabasho yasabalala kwinyanga yezulu nje nabashaya engenazo inkinga babe khona babengayifuni to bethi bo influence inyanga yezulu ukuthi ivale noma yenze njani. Kusho ukuthi inyanga yezulu njengoba ngishilo ukuthi inyanga yezulu yayithanda into progressive ngoba njalo ngomhlangano kwakuye siye kwinyanga yezulu kube khona okuyokwenziwayo as in youth mhlambe sihambise umnikelo othile sihambise mhlambe isihlalo noma ini isibone inyanga yezulu ikhona youth. Kodwa kuthema sekufika uthingo base beba strong laba bantu. Ngikhumbula ukuthi kwabe sekuthiwa sebethi abalaba be-influence othingo laba babengayifuni bathi ke kuthi uShembe excuse me uyethu uShembe biza umhlangano endaweni ethile mhlambe njengaseJudiya ibinabashiyoni biza umhlangano mhlambe eGoli iphambane noShembe. Ileyo criticism abasebenza beyisukela yayingavamisile nabasho ukwenza ama conferences during emhlangano. Kodwa makuumhlangano lo ohambo labo 2 weeks yayiwenza ke ngoba lo mhlangano o2 weeks wawungewo umhlangano ophoqayo ukuthi ube wonke umuntu abe kulowo mhlangano kwawumhlangano nje wabantu abalocal. Kwabe influence uthingo ukuthi luyivale cha lwanqaba uthingo uyivala kodwa lwathi imhlangano yenabasha ibe la okukhona khona uShembe okulakhona khona umhlangano. Ilapho kwaqala khona kwathiwa imhlangano inabasha ibe nelokhuzana kangangokuthi ngikhumbula ukuthi oqala iconference yokuqala eyayibala kwakhona khona umhlangano yayiba seJudiya kwaku October. Uthingo lwafaka itende lapha esigcawini kwaba ke nalokhuzana lo kwathi ekseni laba bantu abangayifuni nabasho base bethi baqoqe amakhondomu lapha endaweni la belokhuzwa khona la bekunomhlangano khona bathola amakhondomu wathi bayothingweni kwase qhamuka ke lo mthetho othi ke hayi ke inabasho ke ayisezukuba nazi lokhuzana ebusuku ayisezukuba nayo imhlangano ebusuku isiyoba nemhlangano emini la khona inkosi njoba kwagcina ke la ku-establish ukuthi ke isabatha lokuqala kaOctober la ngithi nje lemhlangano le lizonikezwa abantu abasha ukuthi kube yibona benza abashumayelayo kwaqala ngaleyo ndawo ukuthi kwakuwukuthi
abantu bethi ayivalwe nabasho inga exist. Kodwa lathi kuthi cha lizobanika ithuba abantwana ngoba basezoba nama conference ebusuku. Sizobanika ithuba lokuthi bashumayele phambi kwalo uma kuyimhlangano le. Okuvamise ukuba October no July. Manje uMkhize wangeyo yena usihlalo eNabasho ngoba iNabasho kwakuyinhlangano yabantu abasha. By that time uMkhize wayesemdala. Yes, thina sase youth. Thina laba esibaliwe ngokweminyaka yethu. Kodwa yena wayesemdala, kodwa yena wayese uadvisor weNabasho. Ilokhuzana abafundisi laba beyama advisors eNabasho engibabalile bathi no asingabe bikho igama lesihlalo because umnikazi weNabasho umongameli wayo inyanga yezulu noma uShembe. So ke laba abanye kuzoba ama advisors abantu abasha. Yes, saqhubeka ezabantu abasha si driver this Nabasho sakhula ke nathi sashiya. Sithe khuleni kwethu ke nathi sesiphumile kubeni youth sesiyabantu abadala. Kwaseqala ke kuba mayaka njengoba sekumayaka manje. Yayisiphuma ke esporweni. Kodwa bengifuna uku-emphasize kakhulu ukuthi initiative yeNabasho eyayisungulwe uMkhize was a very brilliant idea. Very brilliant idea ukuthi ingane zamaNazaretha akube khona irole ezidlala esontweni. Zilekelelwa abazali bazo. Kangathi sathi kumaziza kuma conferences azingezi zodwa ingane azize nabazali ukuze bayigade to allay le fear yabo yokuthi kuhlanganiswe ingane zabafana namantombazane zizoganga izomethisana kanjani abeze nazo abazali bazo kuze ilona lo mzali akade ingane yakhe. Kodwa zibe khona iactivity eziyenzayo izingane yayi productive kakhulu inabatsho ngaleso sikhathi. Yayi very productive and very engaging. Kangathi ngikhuluma khona ithempeli laseWombe eNgwelezane elalile story sasimnandi kabi esasidlalwa oThemba la osewumvangeli manje. uThemba wakwaMgabi, oThemba Mgabi. Nomshumayeli uNxumalo lo sewumshumayeli manje waseWombe uNxumalo. Ababesidlala isikeshi sakhona esasikhuluma ngendaba othi ngena indawo isekhona. Lokho kwakukhombisa ukuthi ingane khona into ezibhizi ngayo ngoba ingane mawushunyayelwa azizwa lutho. Ilo isasekushumayela kubazali ukuthi ingane uma kushunyayelwa umshumayeli ephethe inkonzo azizwa lutho. Okusuka lapho ziyalala ngoba zenza lutho. Kanti manje ligcina isonto zingaboni ukuthi kungani kufanele ziyesabathini kungani kufanele zikhonze isonto. Kanti uma kukhona izinto eziyenzayo kuzozenza lokuyikhuthaza ukuthi ziye esontweni kuze kufike ithuba lokuthi nazo zivuleke umqondo. Hayi ukuthi njalo uyazi nje makusukuma usibani sizokhuluma ngokuthi uShembe wafika endaweni ethile wenza ukuthi usuyazi ukuthi uzokhuluma thini. Ngoba into ehlala ikhulunywa njalo ngoba la kuleli bandla lamaNazaretha izwi levangeli akuyinto ekhuthalelwayo. Kukhuthalelwa kakhulu ukuthi uShembe wenzani kunezwi levangeli elithi indlela ezulwini ihamba kanjani. So ke ileyo nto yayidala ukuthi kufanele kube neactivity enziwa abantu abasha ebandleni. Hayi njengamanje njengoba sekumshini wemali. Sebengabulalana abantu namhlanje bebangezikhundla zeNabasho ngoba sekumshini wemali. Kwangekho mali enikelwayo ngaleso sikhathi abantu abasha. Kwanganikelwa mali, kwangekho mali nje ayinikelwa. Ngoba nezikhungo lezi ezayiqashwa njengoba ngisho ukuthi sayenza iconference ehlangana neHall
sahlanganisa nje imali nje abantu ababesebenza saqasha lokhu akekho mali sayicela kubantu abasha noma sayicela ebandleni ukuthi ibandla lihlanganise lenze labantu abasha inyani. Kwakuba ilabo bazali nje balelo thempeli okuyibone bebe nomdlandla ukuthi mhlambe hayi thina ngeke phela kuzoba ihlazo endaweni yethu kufika abantu mhlambe singabaphuzi ngisho udrink bese behlanganisa abazali abakhona abanothando bakhiphe leyo. Kodwa njengamanje sekumshini wemali ongaboni nokuthi ubasiza ngani abantu abasha. Ikhona inabasho kodwa awuboni ukuthi-ke at this stage of its advancedness ngoba njengamanje I believe ukuthi inabasho simukelekile ayisafani nalesa sikhathi sethu la criticizewa khona ine opposition strong. Njengamanje sekukhona ngisho issue yemali eyipika ukuthi abantu abasha babehlanganisa imali bene target ukuthi bangahlanganisa imiliyoni bathenga izipika okwakuyinto enhle. So njengamanje okusho ukuthi kucaca ukuthi abantwana kulezi zinto abazenzayo sebengakwazi ukuthi behlanganise umnikelo othizeni ongakwazi ukulekelela abantu abasha ekutheni baphesuke imfundo yabo, imfundo ephakeme, bangathembeli kuNSFAS, bangathembeli kwini. Inabasho ibukeke yenza those things, but I don't think ukuthi iyalokhuza lokho. Kodwa bengifuna ukusho ukuthi sengigcina abaholi benabasho banamhlanje they owe uMvangelo Mkhize a lot because I know ukuthi bona abasekho kwilevel ayikuyona uMkhize. Njoba ngithe ipatent yenabasho if it was a business ngabe uMkhize umnikazi wayo. So uma ngabe kukhona izinto engama benefits njengamanje abayizuzayo kwinabasho njengoba kubukeka kanjalo, angazi noma kuyiqiniso ngoba phela ngiseyoyi umuntu wenabasho mina sengaba mdala. Kodwa ngisho ukuthi kulezo zinto akufanele uMkhize bambeke emuva kwazo, ongenani kufanele bamenze a lifetime advisor wenabasho ngoba swear to God is a brainchild kaMkhize inabasho, nobody else. And uma bengabuyela back to his roots engabatshela ukuthi are they still in line with his vision ne vision ayenayo towards inabasho. Njoba ngisho ukuthi by that time inabasho was a brilliant idea, very brilliant idea. Kodwa manje njengamanje awubona ama-programs akhona ukuthi inabasho ibenefitisa ngani ibandla from temple level to regional level, ibenefita ngani ibandla by ukuthi kube nenhlangano kuthiwa inabasho, ngaphandle ukuthi kulokhu hanjelwa amathempeli nje kuthiwe yini yani mhlambe kushawa iqoqa imali kwenzweni. Yabenefita ngani amabandla by existence yenabasho? Yini engathiwa inabasho uma kuthiwa ayikho kuthiwa now we are missing this as ibandla, ngaphandle kwalokho bebekwenza ukushumayela uma belokhuza. I don't think ukuthi there is any, because kuney'ngane ey'sola ngisho imali yokungena esikoleni at a primary level. Kuney'ngane othothi-ke ibanjelwa ama-reports ngenxa abazali abangenayo imali yokukhokhela isikole nani nani, kodwa you don't see ukuthi i-intervention yenabasho ithini. Kuney'ngane-ke ey'gundiswe ey'koleni ngenkani, we don't see i-intervention yenabasho ukuthi ithini. So it doesn't look like it serves the purpose of youth. Maybe it serves the purpose of individuals. That's why ngithi abaholi bayo they owe ukuthi uMkhize bangamshiyi ngemuva ukuze bagcine iy'mpande zabo zilinkile kuma-founding principles yenabasho.
ngoba njengamanje impela angeke nje ubone njengamanje iy'ngane zikhulelwe ziyakhulelwa zenzani iy'ngane ithina ama-teachings enabasho at a temple level, not at a national level. At a national level kokubonwana khona mhlawumbe emva kweminyaka ethile. At a temple level ikuphi okulekelela iy'ngane, zilekelela ngani iy'ngane, zini ezifundiswayo iy'ngane at a temple level? There's nothing. Uma ukhuluma nabasho nje ukhuluma ngobuface yabantu abathile, kwazi ukuthi ukhuluma ngosibanibani, umshumayelo osibanibani nomshumayelo osibanibani, of which is wrong. Kwangadalelwe lokho ukuthi nabasho akube abashumayeli, kodwa ethi ayibe abantwana at a temple level. Umshumayeli okufanele abe active umshumayeli wethempeli, afundise iy'ngane ubuNazaretha. Lezi iy'ngane zenabasho zibe ne-structure, iy'ngane zenabasho ethempelini esisupervisor umshumayeli. So-ke engushoyo ukuthi kodwa ebengifuna ukuklarify kakhulu ukuthi who established nabasho and what was his vision, or what was the vision establishment yenabasho towards the development yebandla, ukuze abantu abasha bangafani nabantu abadala in terms of knowledge maqondana nama principles ebandla. Ngicela ukuma lapho, inkosi busene kuzwile.